njengoba siklini kanje uyabona sibahle kanjani abo sibahle kanjani yazi into akasibahle kanjani isibuko Do you know why yabona uma uye esibukweni kuvela ba vela uhlakahlale kaba ubhibhili kaba ingovo lesingaqutshiwe sikaba how I wish engathi bengakhona nemira ye-life whereby uzoyeka ukulokukhomba kodwa ukwazi ukuzibona nge-wrong iboshwa eyiphuma ejele bese sibuya yilezi esingazi sibushweleni othi uyosibheka siyozithi bathi kuthiwa kodwa nowazi ukuthi ngareyipha njengoba ngina you know kunento ekuthiwa sizole ekupheleni i-self-inflicted wound ubuhlungu obungena gain a pain with no reward into ngathi bawukhala uzufe ukhala kanje ngoba ukhohliswa inyembezi zakuchopha sometimes ufuna kufunde ukuthi njengoba ngikhala nje imina ona ungakhala uzukhohlwe ukuthi ukhalelani ukwazi ukubona ukuthi okay njengoba ngilahlekelwe umsebenzi bafethu akho sathane ngantotha mhlawumbe asena lokushisent ungagxeki abantu abangakuniki imali i-reward uNkulunkulu uyasixolela sonke isono kodwa inkokheli ime kwazi ukubona ukuthi njengoba ngihlukumezeka kanje ngenzani and useve leso sigwebo mina ngeke ngalale emotweni kamfowethu isentro nansi miyango alala phansi ngenxa yamaphuthamo not the devil not moya my fault ngalala nanguyazi kubatshela I did it mawusufuna ukuvuka usufuna nezingane zakhe into wayenza ingadlulele ezinganeni zakho bona wenzeni ngoba umkhulu wakho wabhapha waqasha kwawela kubakwakho wabhapha waqasha isikuwena nawe iye ezinganeni zakho sibona into engiyithanda uNkulunkulu Sibiya wena uNkulunkulu ehlela kuwe mawuconnected enkosini ubona izono zakho kodwa mawuxabene noNkulunkulu ubona ezabanye sibone ukuthi wrong kuphi mawusufuna ukuwina bakusole konke sayixoxa sihleli Afrika uqalazi ikhehle likuzalayo ukuthi lahlungwa yini ama-Africans kunesisho esithi upelepele umdala uyavuka ogqokweni yabo mase kuvuka upelepele awunandaba nasiyuda awunandaba nahairstyle usibheke isono esenziwa uma wakho nesenziwa ubaba wakho uyohlalulwa nento eyenziwa ubaba wakho mawuwakadlamini awusuhlaselwa ukusathanwa kamkhizi buka lo wakadlamini la ekhaya siyaphuza mangeni i-advert ethi masiphuze ikhaseli uvale ivolume ngoba kuzovuka upelepele uzwe kahle siphilela lelungizwe kahle siphilela ukunqoba osathane nama-case generally angazi manje ngeke yibona i-case ukhondolo silwela ukuqashula ukhondolo lasemakhaya
Do you know sekuyaqala ngene elwaneni? Khona lesilwane abathi stap. Nithini stap? Spider. Yes. A spider sibe ulwembu siluthi ulwembu lumisiso komuntu mosquito coil like this. Lo implate the stove. Isitapkamu siyayisima eceleni sime kanje sithi asiyo olwembini sime eceleni ulwembu silibeke lapho sithi manje kwahlala i-insect kwahlala impukane olwembini yahlala kwintambo yesibili kukhala la esinqethe isitapkamu sizwe isitapkamu spider ukuthi kwintambo yesibili sekukhona inyamazane ekhona. Wathi kwahlala ibutterfly kwintambo yesi-4 kunyakazana ngoba ulwembu enye intambo ithile. Nawe njengoba une-degree, honors ne-masters, ufuka kini kuneyibhalekiso nama-classes adwetshwa kwathiwa ngeke badlule. Kwasekuma inkunzimalanga yesitaptap sakini yathi wena mawuke weka kwabonakala ushada kukhala kwidimoni lakini la kuthiwa sekukhona ushada. Cheka ufunamele silwa nezinto ezakhulunywa emakhaya mhlawumbe uqalekisa ubaba wakho nawe wawuphakathi. Mhlawumbe unamazwi akhulunywa umma wakho nawe wawuphakathi. Phela ubaba nokukancane enye yezinto engadala ukuthi siyibreak ikhesi yasemakhaya uku-investa ey'nganeni zethu. Do you know yini ingane yakho? Ingane yakho is another you. Unikezwe i-opportunity to start again. Abiphili. When you're boy, umfana wakhe na 3 years na 5 years, uwe indodakazi yakho uwe kuNkulunkulu nothanda unikezwe i-second chance ukuthi akuqale kabusha. Fana ne-umbrella, ayikho into esisafasha njenge-umbrella. Malini amadoda ashaya i-umbrella kodwa lo ngaphansi bangawatholi amadoda. Ney'ngane zakho iba yi-umbrella. Yabona uma u-positive iba strong, vala amehlo ukhala ungayirobhi. Biza ingane yakho thi mntana musa la, I'm positive. Alokhu uthi uyathakatha ngamakhelwane ngoba nayo izobulawa yi-AIDS. Ufihla intonde lakushaya. Uma wakhula ufunda kabuhlungu i-lunchbox ungayazi, into yokuqala ekufuneka kuyenze ingane yakho inayo esikoleni ingaphethe lutho ngoba amadoda ashaya wena akufanele ashaye. Let us invest. Invest ey'nganeni zethu. One day, do you know ukuthi uNkulunkulu uyakunika i-dream ingaphunyeleliswa uwena kodwa iphunyeleliswe wena. uDavide waba ne-dream yokwakha ithempeli, wathi lakhiwanga uyena kodwa lakhiwa uyena ngoba ingane yakho it's another you. Oma bethu umhlaba unje kuphela abazali. Sigcwele iyouth, sigcwele iyouth kuphela abazali. Thina sizalwa abazali abebegqoka iphini elilodwa the whole week.
noma ethola amasentshana athi ngisabekela umfana wami makufunda umfana wami noma mina ngingafundanga sizalwe izalukwazi esingayazi isaluni sithi makufunda indodakazi yami nakufuwela ingane yami yosana ithandana manje ngiyasaba mawuzoba ne-hairstyle emizayo kanti ingane ayikhokhile esikoleni uba nesinto emizayo kanti ingane ayifundile esikoleni phela ungisizi la I love funa masiphuma la don't fight uyangizwa ngithi ngabusaba namuntu funa ukuqeda ungalwe namuntu Sibiya ngo 4 minutes then I close I pray for you ngiyibonile lonto iyasebenza don't fight ngicela kulalele wonke umuntu on this EP don't Joseph kwakho don't fight ngicela ungilaleleke manje ngaba minute 4 don't yini ikhawe umuntu othi senikwithuba lokuyiphinzelela athanda don't fight 2 don't argue agree ekugilile umuntu umyeke uclever ka last umyeke 3 ungahlukani nomuntu umgivile wamgiva hlukana naye egive wena ungahlukani nomuntu umkhalisile hlukana nomuntu ekhalisayo why uclever umhlaba usona square round ungizwa kahle mangithi don't fight zama ukuhlala nawe phansi ungahlali nabantu ube ngihlale futhi nesakho ayibukithi ya ube ngihlale musufuna ukuwina sihlalo sakho la nesihlalo sakho la nixoxe indoda lolahleko kuze kube right iyahlala nayo yaxoxa nayo yathi kuyangibhedela ungagijimi uye uxoxa nabantu kanti awazi uxoxe nabo uxoxani nawe beka la 1 ngibheda kuphi ngoba mawutshalwa yithina uzoqhubeka uyokhonza kwelinye isonto bakutshele uqhubeke uye kwelinye awuyitshele wena ngeke usiqhube wena sit down uxoxa nawe ubedaphi uhlulekaphi ungizwa kahle ngaba ngizwa lesi uyeke pride ngoba ingozi uyikade nethayiki iganyane wala magama esibizana ngawo opastor ba uyibheke lona wala magama esibizana ngayo azathanda ukuthi umashintshi usaba ukuphenduka nokuxolisa ngenxa ukuthi unegama uyofisa okwenja mawudako yigama ungomuntu odako utshwala nomuntu odako yigama umuntu odako utshwala udako ngo9 ngo11 use right odako yigama uzafe uhlale phansi njengoba ngagilwa yilo mfana ngagilwa nayilo nalo futhi bonke bayahlala mina ngikazi mina ngiyakekela semshini usipele wena ubheka bese uthatha isnail principle
rubbish. Leyo imihla lithi besixoxa naye isuka ngiyaphi umnenge esineyi awusuki ungazi ukuthi uyaphi nayo isikhithi yomnenge uwangisiza irole model yami sineyi a frog yabona ikodo frog. Frogs are always in a hurry. Abantu abaningi abayazi birthday ngenxa yokuphaka. Mangizalwe ngoFebruary 20, 2011 alifika uFebruary 2012 ngoba ngo-August alisekho emhlabeni. Ulibona lisekhishini uthi uyalikhantela liye dining room ulishaye ngosawoti liye emnyango kudlula imoto elithi pha bese kudlula umnyango kuhamba kancane utawubona oyokuphatha kwakho kodwa kusemali uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathile alibonke igama lenkosi. What is name? When you look at his name umnenge esineyi ufuna iy'mpondo kala ama-antenayi these areas for redirection. Ama-areas yiwona tshela umnenge awutshelwa omunye awuniki kuma-area lomunye unika kuma-areas awo okay siyasuka la siya kulesa speaker ukhuluma na umnenge layila-ke asiphaphi asilwe ngoba sinamathambo bonke abantu bayasishula into ezosiwinisa nathi kufuneka sazi siyaphi umnenge umuva waze uthinta womlwisi uxolisa kuqala ngiseyamsori uyikhombe ngiseyamsori kanti uyakubuka kancane once wadlula ushone phansi wadlula noselefoni bese uvula inkomo uqhubeka wawuthinta okwesibili awusho ukuthi okokuqala uke wangithinta again I'm sorry into edala ukuthi ungalwi uyazi ukuthi uyaphi mawubona umuntu elwa isikhoza ka direction kodwa usizo wazile ukuthi uyaphi akalokhu ebangumsitho akalokhu elwa akalokhu ekhona abantu ngoba uyazi ukuthi uyaphi know your direction. Let us know. Don't stop. There is an animal called a chameleon. A chameleon. Yabona. Ngifuna ucheck ukuthi into zakho zoyintshontshe kanjani. That animal unwabu uyayithanda lelithi ukukholezana. Lidla ngathi bafutha abancane ukukholezana. Umuntu wakuhleli luka lothi ngiyafuna lokukholezana namafuthi. Kodwa manje lapha ezihlahleni ihlela amadoda aphuza umqombothi ukweleza. Amadoda walifuna unwabu liyawasaba amadoda kodwa unwabu lifuna ukukholezana. Usethuni unwabu luthi okay. Ngiyafuna lamafuthi. Luthi noma luthi ngingayi. Almane thele mawufuna ukachitha into zakho usuphonsela. Luthi unwabu okay. Leyazi amadoda unwabu nebhadi zonke inwabu mazifa izoyikhamisela zithi senzeni zonke uthi unwabu okay ngayibamba uma begqoka izinto eziyena okay ngiseyiva amazulu ngikuhlaza angena inkani nokuba stereotype okay ngizozenza ikhosi for life mangabe begqoka into eyigreen nalo lishaya sengathi okay kodwa ukuthi selifana nabo
akusho ukuthi ngalo selizogoba liphuze. Lithi I will never forget my mission ukuthi is to eat those fruits. This is a common principle, a golden rule. Mawufuna ukuwina abantu shase ngathufana nawo. Yeka mawune-degree ukuhambisa kwe-degree. Mawune-masters ukuhambisa uka-master. Umuje uNkulunkulu kwi-Old Testament efuna ukulanda abantu wayehamba ngensika Yesu. Bamgila abantu akatholanga umshwalense. Wathi Mose ngekho bakhithole lebhobo. Athi bebakhuluza kuthi ushoba ukulapha phezulu. Wabona ukuthi ayibo kuze abantu balande akusebenzi common principle. Bakhokha kwi-trees. Wabona ukuthi sani Jesu uzokwehliwa balande. Wathi Jesu Nkosi kuze kubalande asishayidile. Amkhumuli kuwe uNkulunkulu. Let me take us noma uNkulunkulu uzohlala esibelethweni for 9 months. Nami ngishayise kathi umuntu. Nami ngizonela ibele kuMaria kumele. Ngimele njengabantu. I will use the common principle. UJosefa ebazilibuni nami ngizoshanela noma kuNkulunkulu kodwa ngizoshayela kathi umuntu. Makhono wesifazane ophilayo akizukuthi ahlangane esontweni ngizoya kuye njengathi nami ngiyaphila common principle. UPaul nekhuluma nge-common principle kwabamthatha ngazenza ukuthanda ukuze ngizuze abamthanda kwaba ngaphansi komthetho ngazenza ongaphansi komthetho ukuze ngizuze abangaphansi komthetho. Noma uyimelenga sengihlala phansi bingelelo sizokuba noma uyikholwa babingelele abangakholwa. Ngithi kuwe sesibheka uma kimi bekhonza amadlozi kanti awakhonzi ufuna ukuba ubina ungabaqini. Umthetho uyowushaya kwakho hayi kimi. Let me speak about Sibiya Mr. If we want to pray, let me tell you one. I will never forget my life esonweni. Baba Zondo, ngiyokhohlwa bonke baba, I will never forget. Ngeke ngikhohlwe impilo yami esonweni. Yabona makuthiwa uJona wabakhwini enhlanzi. Wahlala esiswini senhlanzi. Ngiyakwazi ukuhlala esiswini sesona. Weba uphila impilo ongayifuni ngenxa yesisu. Kuthi uJona isimgwinyile inhlanzi wathi ehlele esiswini wayengayi la ithanda khona yena. Kula wayeka la ithanda khona fish. Mawusesiswini senhlanzi you are not in control of it. But inhlanzi mayiyake unachoice. Ngiyakwazi ukuphila impilo kunabantu abahleli la kunezinto ezibabambile. Ayikho into ebuhlungu. Mina ngikhula ukuthi kulimala ngokuphuma igazi. Uzisakwazi sishula uthi mawubopha plastic sisakwazi usiphe silonda. Ngoba isilonda siboshiwe esifihlweni asifuni. Uma ngabe ufuna ukubona impilo ephila kuNkulunkulu. Uma ngabe uJona mhla inhlanzi ihlanza. Akasebejabula ukuthi yes. Impilo kaJona iqalanga mhla ihlanzwa inhlanzi. Hayi kodwa impilo lo. Yaqala mhla isesiswini. Kudayimo. Yonke into la ifile. Mina ngeke ngiphila. Ngiphila kanjani? Sibiya uyasazi izizwe esike sangena kuzona empilweni. Kwakhona awuthi abafana bebulawa ngeyithi sinasanayo. Kanti
when ngibona umuntu eshade positive into engikhalisayo ukuthi Nkosi kanjani ngoba lento ayenzile ngayo angifuni ukuba yifake yokuthi how ngizenze ikholwa no akwenza now Nkosi kwenza kanjani ingazi makubona i-headline yomuntu eshawa ephepheni ngemishadweni ibheka phansi ukuthi mina Nkosi angibhalwanga ngayo wayinje nje wakwazi ukuyifihla Biblia kuda uJohn sesifuni wayethi cha ngayifunda iBhayibheli edition namhlanje hayi ngizobona ikala ngiyazi ngene ngasekitchen obviously uzophuma ngasedbedroom ngizoyibona kwenzeka nje uzolahle lithi iBhayibheli sengithandaza ngifuna ukuthandaza nalokho ngikhuluma iblessing phezu kwakho uzophuma Sibiya bengiseswaziland entabeni mhlazana uzongifonela ungibize for ination Mthandazo yazi entabeni uthandaza ukhali ungakhaliswa abantu abagilile cha ukhaliswa wena usigile wena ngithandaza lapha ngithandaza uNkulunkulu kaJohn hayi lifest uyolifunda ekhaya 2:10 uNkulunkulu kaJohn leli Bible umuntu onesesifuni senhlanzi God spoke to his feet wahluleka ukuphuma esasemlonyeni esabona ngaphandle wayengaphuma kanjani esesifuni but uNkulunkulu wakhuluma nofish wakhuluma nalento abakujona wathi wena ngida bhala sujona that is why I'm standing here ladies and gentlemen ukuthi I respect God owakhuluma nesimo esasibambe impilo yakho akakhulumanga nami abona amandla ezimnandi uma inhlanzi simhlanzi uJona ayimhlanzanga la yamthatha khona kodwa yamhlanzela la aye yakhona lekinto ekukhandisayo nalento ekubambile mshaya ibhedela ayizukukudedelela la imthathe khona kodwa izokudedelela la uyakhona lento ekukhandisayo nalento ehlukumezayo mshaya ibhedela God spoke to the fish and it's in the name of Jesus. I want to pray for your life if you turn to the miracle and say, Lord, I need the court of Jonah. Kuna zitenga haki na sepulani yako. Kuna zitazikalisayo. Kulukulu isuli nyepe zako. Kulukulu kufuru mkala wako. Ukufuru khumeseka wako. Ukufuru mkala wako. Ujofu mwanile. Utimesi zitazikalisayo. Na mshati sizoti bofu. Kuluma nesimo. Engele naso. Lift up your hands. Ngiyathandaza nalapha emuva. Lift up your hands. Let me pray. I know abantu abazi mawusuke ulala uyakhala babona abantu ufwekile abazi mawusuwedwa kule inyembezi oyikhalayo namhlanje ngizothi usukhale sekwanele iyasizila here is God of Jonah ongayidonda impilo yakho noma thudla ama-drugs noma thudla utshwala noma thudla ibhitile noma thubanjwe izifo namhlanje uJehova khisiya thuna uNkulunkulu akunandaba ukuthi siphile kanjani nendaba nokuthi siphethe kanjani nabo abantwana bakho Jehova ngifaza igazi likaJesu phezu kwabo siphuma la sikhululekile sikhululiwe wena you are the only solution uDavid umama nobaba bangilahlile kodwa uJehova wamxosha xosha liyasiza xosha liyabhudi xosha liyamfowethu in Jesus name ake shaya isandla enkulu give God a praise Izandla enkulu amakhwela umhlekazi wethu silapha ngoyena osenzileyo wathi umhlekazi sibaningi lethanayo